It's Mega Crazy Sound Vuma 103, 8 minutes before Linda the Game Demand, Gabriel Sitole and Pindi K bazongena noma kanjani from 6 to 10, from 6 to 9 namhlanje kuseni kwiVuma 103 kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ekseni sengiyavala before uqale umsebenzi namhlanje bamba ekseni sengiyavala. Salukhuluma nawe namhlanje ngithi akuzona zonke izimpi esidlula kuzo ezisuke zifikele ukuzosibulala empilweni yethu. Akuzona zonke izimpi esibhekana nazo ezifika empilweni yethu zifikele ukuzoqeda ngegama lethu nezifikele ukuzoqeda ngathi. Kodwa ezinye izimpi esidlula kuzona uNkulunkulu uyasivumela kuba sidlule kuzona lezo zimpi ukuze asikhombise futhi asibonise ukuthi obani ngempela abanathi. Ngoba ngwele wazi ukuthi abanye abantu baba nawe ngoba kusekhona izinto abasuke beyibenefit empilweni yakho, abanye baba seduze kwakho ngoba kusekhona izinto abayithola eduze kwakho, but the moment izaphela izinto abayibenefita kuwe nabo babona sebesuka empilweni yakho. Now that is why uNkulunkulu kwesinye isikhathi adlulise impini, kwesinye isikhathi izimpi esidlula kuzona asidluli kuzo ngoba kufanele sidlule kuzona but idlula kuzona ukuze kubonakala abanathi ngempela nabanathi nasebunzimeni, ngoba abanye the moment saphelelwe izinto abayibenefita kuthina bayasishiya, kodwa khona abamanathi nasebunzimeni ababa kanye nathi noma ngabe kunzima kangakanani bayaqhubeka behlale nathi. So ezinye izimpi uNkulunkulu akakudlulisa kuzona, ukudlulisa kuzo ukuze kubonakale ngempela ukuthi obani abantu abaseduze kwakho ngokweqiniso futhi obani abaseduze kwakho ngoba bekhona, ngoba kunezinto abayibenefitayo empilweni yakho. Ezinye izimpi edlula kuzona uNkulunkulu udlulisa kuzona ukuze sibone amandla esinawo ukuthi sinamandla okumelana nezinto ezingakanani empilweni, ngoba you'll never understand the power invested in you ubungadlulanga ezimpini ezithile. Yonke iproduct before yiswe esitolo yodayiswa iqala idlulise kwiprocess yokutest ukubonakala ukuthi inamandla okumelana nezinto ezingakanani. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu efuna ukukukhombisa ukuthi ingakanani into akayifake ngaphakathi kuwe ukudlulisa ezimpini ezithile, akudlulisa nasezimene ezinzima ukuze ukwazi ukubona ukuthi kahle kahle mina nginamandla angaka uNkulunkulu akafake kimi, ngoba ngeke uwabone uma konke kusahamba kahle, kodwa kudingeka ukuba udlule kuyisizini yokubhekana nezimpi ezithile. Amanye ama-storms esibhekana nayo nezinye izimpi edlula kuzona sidlula kuzo ukuze sikwazi ukubona ukuthi mangakanani amandla aphakathi kuthina. Ezinye izinto sidlula kuzona ukuze sikwazi ukubona amandla kaNkulunkulu ukuthi mangakanani futhi asebenza kangakanani, ngoba sikwazi ukuwabona amandla kaNkulunkulu engadlulisanga ezintweni ezithile. uLazaro wakwazi ukubona ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuvusa umuntu ofile ngoba wadlula esimeni sokufa waze wangcwatshwa kwaphela 2 days efile, wase wabona ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuvusa umuntu ofile. Kwesinye isikhathi uma efuna ukukukhombisa ukuthi uyakwazi ukulapha umuntu onecancer uyokuvumela ukuba udlule esimeni sokuthi uphathwe isifo esithile bese kulapha kuso, bese uba umuntu okwaziyo ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukumelapha umuntu othile esifeni esukuthi ngoba wavumela isimo kuba udlule kusona. Ezinye izinto sidlula kuzo ukuze sifunde amandla kaNkulunkulu, ukuze sifunde ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukwenza izinto ezingakanani. Zonke izinto esuke sidlula kuzona uNkulunkulu usuke nenjongo ngazo. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyadlulisa ezintweni ezithile ukuze sisuse ithemba lethu kubantu abathile nasezintweni ezithile. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu wenza ukuthi uphelele na imali obuyitshela ukuthi uyithembile ukuze ususe ithemba lakhe emalini uthembe yena yedwa. Kwesinye isikhathi ususa nabangani obuyitshela ukuthi ibona bayithemba lakho abayikhona konke okudingayo empilweni ngenxa ukuthi ufuna ukuthi ususe ithemba lakho kubo, ususe ithemba lakho na kwiqualification yakho, ususe ithemba lakho nasemsebenzini wakho, ngoba abanye bajika benza umsebenzi wabo ube yikhona konke abakuthembayo. uNkulunkulu yenza ngamabomu kwesinye isikhathi ukuthi ayisuse izinto ezithile ukuze ithemba lethu lisuke kubo nakuzona lezo zinto, kodwa libheke kuyiNkulunkulu kube uyena yedwa ozoba yithemba lethu. Akuzona zonke izimpi edlula kuzona ezifika empilweni yethu ukuzoqeda ngempilo yethu, kodwa ezinye suke zizosifundisa ukuthi singobani, ngoba futhi uma sidlula ezimpini ezithile uNkulunkulu usuke sithemba ukuthi sizokwazi ukunqoba, ngoba usuke ethemba imaterial uNkulunkulu akasakhe ngayo. Usuke ngathemba ithena ukuthi sizokwazi ukudlula sinqobe, kodwa usuke ethemba into uNkulunkulu akasakhe ngayo ukuthi imaterial engibakhe ngayo bazokwazi ukuthi bedlule. Futhi nesimo esifikayo uNkulunkulu uqala sikale asifake kwisikala abone ukuthi uma uphumlani ngimnikeza lesimo uyokwazi ukuthi amelane naso, uyokwazi ukuba sinqobe. Zithi sifika kuwena izimpi nezimo zisuke vele seyikale kwabonakala ukuthi ngiyokwazi ukusahlula lesi futhi ngiyokwazi ukusinqoba, kodwa
azikho izimpi ezifika kuthina kuzosibulala, zifikela kuthina kuba sizobona amandla kaNkuluNkulu, zizosikhombisa ukuthi singobani uNkuluNkulu, zizosikhombisa ukuthi sinamandla angakanani, futhi zizosikhombisa ukuthi obani abanathi ngoba befuna ukubenefita kithi kuphela, nokuthi obani abanathi ngokweqiniso. Ama-storms odlula kuwona nezimpo obhekene nazo zifikele ukuzokukhombisa lezi zinto esengiyibalele ngaphezulu. Ungayitshela ukuthi uNkulunkulu ukhohliwe noma uNkulunkulu akasakudingi, kodwa ukudlulise ngamabomu ngoba efuna ukukufundisa izinto ezithile. Ezinye futhi izinto uNkulunkulu akadlulisela zona ezemene ezithile, udlulisa kuzona kulezo zimpo ukuze sibe ne-experience yazo, ukuze abanye abantu esizohlangana nabo na future sikwazi ukubatshela ukuthi mina ngadlula esimene esinje, ngakwazi ukusurvive, nawe njengoba usudlula kulesimo uzokwazi ukuphila. Mhlawumbe khona umuntu uyohlangana naye kusasa obhekene nesimo obhekene naso wakwazi ukusurvive kuso, uthi masukhuluma naye umtshele ukuthi hayi nami nguphumlane ngake ngadlula kulesimo, angizange ngiyibulale, angizange ngiqede ngempilo yami kodwa ngaphila ngasurvive. Usho ukuthi nawe uzosurvive, uzophila. This is Mega Grace Hour on Vuma 103. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.